asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalephu sishaka kashaka ngemanzi ngesabuthi ushaka uyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyela khona lomfanekiso oqoshiwe uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo angihambi ke ngedwa bafowethu ngihamba nomkhulu Manzini uphethe itasi Manzini khehla akikubingelele umnotho ngikwamukele ku channel eThenkoni umuntu omdala siyajabula ukuba sekhaya baba akutshela umbukelo omusha ukuthi uManzini umuntu osebenza kanjani ukuze ezothi eqhubeke ebuka lo mfanekiso oqoshiwe aqonde ukuthi uManzini kuphi la elekelela khona Nkosi yami uManzini omkhulu uyisangoma uyahlola uyalapha uyalekelela uyacathulisa baba Manzini njengoba wazi umnewethu ukuthi inhloso mangikubizile akubona nje ukuthi sizogcina ngokuqopha nje kuphela sikhulume kodwa inhloso enkulu Nkosi yami ukuthi silekelelane yebo baba ngoba sinenkinga mnewethu othola ukuthi sazalwa nazo yebo ezinye sazeqa endleleni yebo baba masizeqa endleleni Manzini ngeke sikhohlisane akuzona zonke inkinga ezolungiswa umthandazo ngimuza umuntu ezikhohlisa athi umuntu hayi ngizothandaza hayi yabo lo muntu osakutshela leyo nto ukuthi mawunethumba thandaza lizophela umuntu okukhohlisayo leyo umthandazo ukwazi ukulungisa izinto ezike emoyeni umthandazo yebo zikhona nezasenyameni ezilungayo kodwa kuzona zonke into mayidinga umuthi idinga umuthi Nkosi mayidinga iphilisi idinga iphilisi yebo baba ngeke uthi ngoba naku uyikholwa uyathandaza kodwa manje kufanele ukuthi ugunye amaphilisi bese uthi wena uzothandaza ayifuneki leyo lento yokusonta kakhulu kuze kweqa ayifuneki abantu ngihlezi ngibatshela Manzini Nkosi yami ukuthi lento yokusonta kakhulu kuze kweqa ayifuneki kukhona izinto ezingeke zilungiswe umthandazo mina ke ngiyathandaza Manzini baba nokulekelela abantu ngaphiwa kanjalo Nkosi into engayinikezwa amakhehla kodwa angikusaba ukusho ukuthi angiyona yonke into elungiswa umthandazo mina umuntu kathi umefika ngithi ayingeke ndoda ukuzama umuntu onamakhubala kulekelela Nkosi yami ngoba lenkinga yakho idinga ukuthi ilungiswe ngale ndlela ekufunakala ukuthi ilungiswe ngayo kodwa la ngiyikhona Manzini naku la ngiyikhona khehla kunomuntu Manzini njengoba ngishilo ukuthi inkinga eziningi sizeqa endleleni baba kunomuntu owaziyo Manzini ukuthi unesilwane yena yebo angifuni ukuthi siloke sihlaziyo ukuthi kungenzeka ukuthi akusona isilwane ngenzeka usetholile ukuthi isilwane lesi Nkosi yami Nkosi yami wathola futhi ukuthi ispoki lesi uyabona wathola futhi ukuthi kubo kunezilwane Manzini uyabona noma belele ebusuku kunezinto ezibacindezelayo sebezamile mhlawumbe ukuthandaza akwenzeki uyabona ngoba phela lezi zinto lezi ezinye zazo njenganespoki masithunywa abantu sofika sithandaza sihambe bese siphinde siyabuya Nkosi uyabo sakhiwe ngomuthi siyayidinga indluzula efana nazo uyabona esizosiswa ngayo omunye Manzini wahamba wayakolanda izinto ezingalungile wahamba uthatha isigubhu waletha ukungcola ekhaya lezigubhu zakhe zingcolile manje uyathola ukuthi nayo inkinga le khona ufuna lo muntu lo uyasizakala yini so uzohlukanisa mkhulu ngiyicabe nga1 ngayinye siqala ngomuntu onesilwane noma onespoki
Isilwane noma ispoki siyahamba siyolahlwa baba. Kodwa ngoba isilwane noma ispoki into esuku usuphile nayo, esuke futhi ingene kuwena ngobuthakathi, ikhishwa ngobuthakathi. Manje uma usuyikhiphe ngobuthakathi awukwazi ukubuya bese uyahamba uye ekhaya ngoba nawe awucolisekile. Usudinga ukuphinde futhi bese uyahamba uye emanzini. Eqinisweni lezi zinto sokhuluma ngazo zifuza ukuthi ayifani. Bese uyahamba uye emanzini uyohlambulula amakhehla uphinde wadonsa wabuyisele kuwe ngoba ngenkathi kade wembethwe ilento kade kwembethe idalwa bezisukile nawe noma beziqhelelene kakhulu nawe baba. Okwesibili umuntu ohambe wayolanda ngizosho nje ngento kuyimvama igubhu noma uphondo kodwa ezingalungile. Lezi zinto uma ngabe kuukuthi awukwazi ukuyibuyisela ngoba usukunayo lento isukuhleli nayo endlini kwini kwakho endlini osukwayakhela yona noma ndawana thizeni la kwathi uyibeke khona isuku ifuna ukuthi uyihambe uyoyilahla. Manje awukwazi ukuyithatha uhambe nje uyoyilahla ngoba ngaphambi kokuthi uyifake la ekhaya khona umkhuba owawenza ukuyifaka. Manje kufanele kwenziwe umkhuba ukuphendula lento awukade uyenzile sesiyibuyisele emuva. Ngazi mkhulu noma kuzwakala kahle yini. Isikhathi esiyimvama kuba ukuthi abantu ethola ukuthi uyilande kumazweni angaphandle ngenza nje isibonelo. Isikhathini esiningi abantu bayilanda eMozambique ngenza isibonelo. Angikhulumi kabi ngeMozambique, angikhulumi futhi kabi ngozakwethu bangaphandle. Noma ke uyilande khona la ngaphakathi nanoma ngabe uyilande kuphi mhlawumbe ake ngisho kanjalo. Uyabe usuyahamba bengifuna kodwa ukwenza ngeMozambique ngoba kukude. Akulula ukuthi ube usuyibuyisela khona. Ube usuyenzela umphako nihamba idlana yakusho njalo uyenzela ihamba idlana bese iyahanjiswa ifakwe emanzini iphindele ekhaya la ehambiye khona bese sekwenziwe loyo mkhuba usuyahamba futhi uyogezwa baba. Manzini uzoba khona umuntu othi hey ngempela namanje nginayo into mina engalungile kumina njengamanje sengiyazisola. Ungakwazi ukungilekelela ekutheni lento ngiyithathe ngilahle impilo iqhubeke iye phambili. Kungabe mhlambe abukhona umngozi obuzokwenzeka kumina mangiyilahla lento mhlambe umnikazi wayo wathi kumina uma ngayilahla into yakhe akuzokhomba umzimtshwana. Esimene esinjalo uzokwazi ukumlekelela lo muntu. Nangu umuntu mhlambe unaso lesigubhu lesi uyafuna manje ukusilahla ngoba uyasibona ukuthi asilungile ngempela nje. Asilungile impilo yakhe mhlambe uyabona ukuthi siyicekela phansi kodwa useyafuna ukusilahla uzokwazi ukumlekelela. Umnikazi waso wathi ungalingi uzilahle yami. Ngiphendule mkhulu. Asiphindeni futhi mkhulu ngiphinde. Ngesikhathi usifaka lesigubhu la ekhaya kukhona umkhubo wawenza. Awungicela ukusho mkhulu khona abantu abaningi bezobona ukuthi ngikhuluma ngani. Isikhathi esiningi angisho ukuthi ngithi ngaso sonke isikhathi. Isikhathi esiningi isigubhu esingalungile mawuzofika nasekhaya uyasihlabela phambi kwesango einzulwini zobusuku wenzela ukwazi ukusifaka ekhaya. Shuthi wenza into esamsebenzi nje obusuku ungenisa abantu abadala kodwa usuku ungenisa isigubhu wena. Isigubhu esingalungile mangabe sesihleli la ekhaya sizinzile mangabe ethi umuntu uma ke wasithatha wasilahla uzoba nenkinga noma izinto zakho izobheda. Uqinisile ngoba phela sinase elinye ikhaya. Sazi la esatshelwa khona sangena la esafakwa khona. Uma sesibuyiselwe emuva ngizophinda awusilahli sisibuyisele emuva mkhulu. Angazi uyangizwa inomehluko lento ukusilahla ukusithatha uyositshinga uyosilahlela asenzi njalo. Kwenziwa umkhuba bese siyathathwa siyaphakelwa sithole nehamba idlana nemali yokuthenga sibuyiselwe emuva baba. Sihamba siphindele la esasithathwe khona asilahliwe siphindele emuva baba. Ngizofisa Manzini ukuthi sibuyele lapha kancane emuva. Lapha endabeni yespoki ngoba abantu abaningi isibahluphe kakhulu. Nkosi yami. Indaba yespoki Manzini. Yebo. Uthola ukuthi omunye uyambona useze washintsha ngisho ukushintsha. Ukubekile ukuthi ziyalahlwa lezi. Yebo. Omunye umuntu uzothi mina sengihlale naso mhlawumbe isikhathi eside. Kungabe mhlawumbe ukusikhipha lespoki sihlala isikhathi eside. Kuba lula kangakanani ukusikhipha uma sihlala isikhathi eside noma sisahleli nje isikhathi esincane kusayinto engisanda kuyithola. Impendulo lapho omkhulu izothi
kufuze ukuthi kucishe kufane ngoba into esuka ihleli kuwena umuntu uma uyikhipha uyiceli awuyincengi iyakhishwa noma yebo noma ingene namhlanje noma ingene izolo noma ngonyaka ophelile iyakhishwa isuka ikhishwa yona ikhishwa ngendluzula iyalahlwa lapha elahlwa khona awuzumehluko omkhulu sona siyalahlwa bese siyalahlwa bese wena uyogezwa okunye emkhulu bekade ukubuzile engicabanga ukuthi ngikhohliwe ngalesikhathi ngiphendula okokuthi ekhaya uma ngabe kukhona ispoki noma imimoya emibi ukubuza lokho impela nakho makukhona imimoya emibi ekhaya le mimoya emibi asisalala la ekhaya kuyashisa kunesifudumezi siyacindezeleka kunezinto ezimbi ingane ziyahayiza kuneyipoliyane la ekhaya abantu bala ekhaya basahlalisekile naye mkhulu into esuke ifuna ukwenziwa kufunakala ngesikhathi seyikhishiwe lezi zinto ezimbi kade zila ekhaya bese umuzi uyabethelwa baba ukuthi ngoba phela njoba uyikhiphi khumbula mkhulu lento ithunyeliwe la ekhaya njoba uyikhiphi izophuma kodwa futhi izobuya manje ifuna ukuthi uyikhiphe bese uyayibethela baba omunye umuntu manzini uzothi sibethela ngezilwane ezinyeni ukuze zizokwesaba zona lezi masithi ziyabuya hayi mkhulu asibetheli ngezinye izilwane ngoba wonke umuzi kufuna kuhlala umuzi wabantu abadala bahlalelana nezilwane manje mangabe umuntu ebethela ekufakela izilwane cishe ngasho umuntu osetshenziswa abantu ekufakela izilwane abantu abadala ngeke bakwazi ukuhlala bazinze kulelo khaya mhlawumbe ngizokwenzela isibonelo omkhulu Ngizokwenzela isibonelo indlela eright yokwenza lento bekungabe ukukhipha lo moya omubi bese kugezwe idlozi la ekhaya libuyiselwe ngaphakathi bese kuyabethelwa angikubalanga ukulungiswa kwedlozi kulesi yasimo kunoma kulesi yasigaba ngoba bengisheshisela ukuthi abantu abahlwempu bajaha ukuthi bayivalele lento ukukhombisa ukuthi le mithi ekubethelwe ngayo ayinako ukungcola uyakwazi ukufaka abantu abadala baqhubeke bangene ekhaya ngoba imithi ekubethelwe ngayo isuke ingangcolile baba Mbukelo wempunga yesintu TV ngenzeka ukuthi wezwa ukuthi nesilwane futhi nempawu yasibona yebo naphakathi komuzi wakini anihlalisekile nivele nibona isithunzi nje sidlula emva kwaloko nimcobeke nonke uthola ukuthi nilala kuze kuphuma ilanga niyacindezeleka ebusuku izingane ziyakhala zibona izinto eningaziqondi kubalekile ukuthi bafowethu nisukume nangomkhulu manzini usekubeke kwacaca ukuthi umuntu onenkinga enjalo uyakwazi ukuthi amlekelele wabesesho futhi ukuthi into ezinjalo ziyakwazi ukuthi zikhipheke bese igceke liyaqinisa nowethu utholakala kuphi la utholakala khona eThekwini mkhulu ngiyatholakala nginesigodlo kwamashu ngibe nendawo yokusebenzela futhi ePrime Town naseGoli baba naseGoli Nkosi yami ikuphi nendawo eGoli la utholakala khona eSoweto Nkosi kodwa ke mbukelo wempunga yesintu TV ukuze ukwazi ukumthola umanzini le nombolo lokuzibona zivela zithi escreenini sakho ushayela zona bese nenza inhlelo zokuthi nikwazi ukuthi nibonane siyacela ukuthi ke niwuthathe umfanekiso oqoshwe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel lethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife